kwakudlala umculo uthi mawugwinyile khona into ekhalayo bese bethi ugwinyele nesitimeleni ingoma ezayicula lezi ngoma lezi zaziba mnandi ngento esidlile noma edliwayo ngangena nami ngoba lithi iBhayibheli umuntu abangani yazilimaza angayilimaza nginabangani Inkosi yami angithatha ama drugs waqala kancane ukuze mayethi ubhala kumshumeli yonke imfula ithelo olwandle kodwa ulwandle ligcwala khuluma ngama drugs ngathi ukhuluma ngama drugs ama drugs awanayo point of certification akukho lathi umuntu khona sengane kodwa elinye drug lifuna elinye drug yabona mase senze into zakhona sesiwahlipiza sesiwagranda sesihlukanisa nawo sesiwabeke kumasoso sesiwabeke kumatafula aneglass ema drug house yabo sijulukile simanzi mhlambe kade sambile siyobamba nenkunzi mhlambe sigcwele negazi naba obhuti surprise sabafica kuona umshikashika obugebengu nathi sabajoyini 1000 iphelwa ngehour kudliwa imali kuthiwa hayi ngavela imali yenkunzi ayiplanele dliwa isinom kanjani angithatha ama drugs angehlisa inyusa etracking zasepoint ngehla ngenyuka ngahambe ngabamba inkunzi engikhiphe mangosuthu ngaphuma esikoleni umama esebala ukuthi sekusela unyaka owodwa ahamba ayokwenza ama practicals asebenze alifaki isaka lempuphu ekhaya angikhipha ama drugs emangosuthi kwaze kwayena uma wamwangihleka wathi ingane yami lena madoda eseyagqoka ibhluke lamantombazana ngafaka ihifta ngafaka ibhluke lamantombazana nalo liyangiqeka ngalifasa ngoplastiki ngoba kwakhona intambo ama drugs ngiwabhema ngomjovo ngiyazijova mangiphethe intambo muye ngithathe ngifase ngayo la ngalweni iqhantsha imthambo base iqhantsha imthambo bese ngifaka iwunga ngomjovo bese ngiyayiqanza intambo ngigcine mhlawumbe ngiyiboloko omunye isingibambile into yakhona aqweqayile amehlo ngiqhasa amathe ngaleso sikhathi kwalunye usuku bake bangithela ngamanzi ngifuna ukusho ukuthi ngase ngiseduzane nokufa ngiyacabanga ukuthi ngashaya isidudla nje eceleni kwethuna mabe abafethu bengithela ngamanzi benginyakazisa lutho ama drugs ashaye ngamandla nasenhlizweni ngoba ngangwade ngo-overdosile ngibonga uJesu bazalwane elithi iBhayibheli ephakamisa njengelutho usungishayile umhlaba sengihamba ngivula itradi sengihamba ngivula imigqomo etradi zaseKlanoti I was wandering in the streets of Pancha ngivula imigqomo yakhona ingane efunda first year nesecrash ngangibona ingcono kunami ngoba lashonina ngakukhona ekufundile esikoleni mina ngangehla ngenyuka ingekho into engenza ngingazi ukuthi ngifunani ngahlala phansi kwebridge ngahanjwa intwala ngaboshwa ngashawa umphakathi ngolunye usuku lolu zinyo lakhishwa o-taxi driver basephaindani bahlangana Lemon Rank yahlangana neRank yaseThatchwedi ngashawe ibhenki behlangene no-driver nangithi ngiyafa ngalolwa suku kodwa kunezandla engaziswa simbawa zingithwa phakathi kwawo zazo zawuphusha sathi baleka leso sandla leso ngathi noma ngibaleka kodwa ngakhumbula lelo lizwi noma sekwabhema ngithi kodwa kunemosi eyamemeza ishawa yathi baleka kabalekela kuJesu ngoba lithi iBhayibheli igama likaJehova likwashongo namandla ababalekela kulona bayalondeka thina sangena sibaleka thina nombuso sangena sibaleka sathoyina sibaleka thina salayitwa sashawa sasikhathasekile sasibunwa thina sinamacala sangena kuleli gama namhlanje nathi sabefundisi namhlanje nathi sizinceku namhlanje nami ngubaba ngishadele from para to pastor from para to husband amandla egazi likaJesu